Yabona lokho kumanje akazifaki kuye kungivale. Zama ukukuthinta. Hayi. Noma kubuye kubhampe kodwa ngizama ukukuzwa. Hey. Azi noma ngizokuthola. Hello mama. Hello unjani? Hey khona unjani wena? Ngiyaphila nami. Hayi ngikhona nami. Hey bukela phela ungivale la. Akekho lo mfazi lo. Hayi ngeke shemandla ngeke ngikwazi. Wena njalo nje unkosikazi wakho uma engekho uhlezi ubengele mina isicefe. Hayi shemandla mina ngeke ngikwazi. Mina kuwena nje hlezi ngilapha option yakho vele ngeke ngikwazi shame. Awuceli ngani unkosikazi wakhe eze ezikuphekela. Angiyenzi leyo nto mina. Habe. Hayi bo. Cha akekho mfazi. Wena umnandi futhi uya Eh uthini ngimnandi. Umna Ngale ngihlanyise mina. eh umna oh Ezilayo. u- Mina ningi abantu kumele ngizenze ngiphizi ngazo. Yibo, kunini wahamba ngicabanga usazobangela mina isicefe la. Hayi shame ngeke ngikwazi. eh ngithi wena umna umna eh hello. Eh usakhona? Akusekho. Ima-ke lo uma nazi ucabanga ukuthi uncengiwe yini? Hhayi akancengwanga, yekela awuncengwanga mina ngingibafazi ngibafazi. Zama ukufonela uLila mhlampe ngizomthola yena. Lo ucabanga ukuthi sinaso isikhathi sokuncenga nginomfazi nginabo-ke nabo. Zama ukufonela lo mhlawumbe ngizomthola. Eh, hello mama. Phila sithando sami unjani? Hawu, kuthiwe ngikhona nami. Mama ungivale phela yazi. Okay, kulungile ngisendleleni. Hawu awu awu ungacucuzi ngiyakuthanda uyezwa. Uyakuthanda yimina. Ngiyakuthanda nami uyezwa. Ke usheshe ufike. Hayi akucucuzi-ke lokho okumayelelana kuvele ukuthi kuyeza manje hayi ngisayoluka. Hayi kuyalingwa madoda. Hey umuntu uyalingwa. Ngiyashaya mina ebafana ba. Kwenzenjani ntombazane qhuma sawutheleke. Hawu kanti wena mfazi. Oh hey yazi ngithi ngizoshaya abafana phela ngibona kuvuliwe la. Hayi mfazi. Manje usubuyile kakhulu wakho nje. Ngibuyile Njumane, ngibuyile kwami. Hey, ngiyabona uzokhona phela. Uhlatshwe inkomo eziwu-5 zonke lapha kakhulu wakho usubuyile. Kanti Njomane wefana ngihlala iminyaka wonke yini khona mina? Eh, mfazi ukudla inyama nje. Hayi Njomane, ngidlile inyama nganele ngibuye kwami ke. Ayi, eh usheshile mfazi ukubuya. Kodwa mfazi nibosho phela mese nizo ningabovele niqhamuke nje yabona. Wena Njomane ugcine ba uthi uyabuya. Mina ngiyasebenza mina mfazi la. Asikhona isidingo sokuthi ngibike. Ngibuya emsebenzini ukusho ukuthi kufanele ngibike umuntu uma ebuya emsebenzini. Nami bengingasiboni isidingo sokuthi ngibike uma ngibuya kwami Njomane. Usheshile ukubuya. Ayi ayi ayi. Five wenkomo. Njomane kanti unamaplani yini wena la kwami? Ngenzela into yokuphuza bhazi. Hey, qani wena ungiphuza ngamaplani. Wena ngabe usadla inyama nje. Yabona mina Mane ngeke phela ubuyele ukuzothetha la kwami. angithethi ukuthi ngisamangele ukuthi ufunani la. Hayibo. Yazi mina ngikuwena sithandwa sami ngabe ngisayitika nje ngamakhekhe la phela mekuwumcimbi uyazi kuyabofelwa. Hey. Wena Njomane ubuyele ukuzothetha. Lutho. Hayibo. Ngisamangele ngisaduma ngisanokudumana. Hey. Udumele ukuthi umfazi wakho ubuyile. Cha ngidumele kumangele. Hey mfazi. Hey wenza into yokuphuza ngiyabuya. Njomane ngicela uyeke ukuthetha. Ubuyele ukuzothetha la kwami. Cha uthi iyamangaza nayo le nto le. Hey. Ngabe ngisadla inyama mina. Hey. Awujabuli uba unkosikazi wakhe ebuyile. Cha phela ngiyajabula. Ukuthi phela usheshile ukubuya. Manje mamfazi usazophinde uhambe noma usubuyile nje. Angisahambi Njomane. Oh hayi. Ushuthi awusahambi. Bengisahamba nje la kwami Njomane. Bayakukhumbula kakhulu ngiyazi vele uphuthele wena. Ngabe usabhizi kodwa lapho uyaklina lapha kwini. Hayi, bazi. Hey, awukahle Njomane nawe ukuthetha. Hayi, ake ngehlise ukuthetha yini. Kahle nje. Uthetha kakhulu nawe Njomane manje. Ukuthi manje nami angikazi ngoba ngithetha nesithandwa sami. Nami ngisathukile phela ngibona umuntu engamjwayele kade ngamgcina yabona. Awujabuli noma sewungibona-ke Njomane. Ngiyajabula phela nje hayi nkosikazi. Hayi Njomane anganathi ngithini. Mfazi nawe nje. Hayi Njomane ngeke. Ukuthi nami kade ngakugcina. Ngiyagcina usondele eduze kwami. Nami kade nami ngakugcina ukuthi nje usuhambe isikhathi eside kakhulu wakho. Bangaka noma ubusuthanda kakhulu inyama usukhohlwe nayimina. Njomane inyama ngiyidlile ngasheshe ngabuya manje. Eh mama ngibona yena ngilento yami yokuthetha. Akufanele ngabe ngithetha kanje. Uyazi nje kodwa mama lento yami yokuthetha i-wrong lento yami. Mama kade mama kade nami ngayigcina lento. Oh, yebo. Yebo, unjani? Ngiyaphila nami. Oh. Konje. Ngirathi sisi wami ngize ngento encane nje la ekhaya. Hayi sisi wami, ungasiza ngani mhlampe la ekhaya? Sisi wami, nawe uyabona isimo siyabheda kulezi iy'nsuku. Bengithi nje mina ngingazama ngomsebenzi nje. Ngithi ukukorobha kancane nami, nawe uyazi lesi sikhathi samanje. Ah Nkosi yami, mama. Uzokorobhani Njomane la ekhaya ngoba ngiyasho ukuthi ngikhona la ekhaya Njomane. Hayi mama, mama yehlisa umoya, baxakekile abantu. Umntwana lo asimsize mama. Umntana mchaza usizi lakho, umama uzokuzwela. Ufuna ukuthini? Ufuna ukuthini ukuthini umntwana mama? Hey, hey kodwa mama. Uzosisiza nini la ekhaya Njomane? Ne ukuxakeka wena mama lokhu. Hey hey hey. Ngayo kanti yami sokuqasha wena. Eh uchaza ukuthi Uhlekani bona Njomane ikhona into ehlekisayo la esekhulunyiwe. cha sizo phela Hayi ingane. Njomane, bona wena ntombazane yami uhlekani-ke manje? Yini ehlekisa umuntu lana? Xakile ingane. Ngicabanga kakhulu. Indlela esengixakeke ngayo. Stopoti! Manje uyakhumbula ngomunye usuku singekho sizikhiphile lapha. Eyi safica igundane ngesikhathi ngigqoke i-under yami lapha. Hayi. Siyasidinga isisebenzi. Baby! Sithanda sami! Yena igqoke i-under yami igundane lapha. Naningabona sijima. Ngithi awubheke igundane kuphile kujima ngenika yami na wena mama. Hayi. Hayi. Sami! Ah, mzimba istar. How baby, mzimba istar. Right baby. Ngikhona. Hayi ngikhona nami phela ngikuphathele izinto ezikhala kahle. Yakhumela la masokisi awuthi uyafuna le-pet. Ngiwathengile-ke namhlanje baba. Njomane, kwenzakalani la? Ngikuphathele ngisho iwashi lele-pet. Cabanga. Phela bese ngikukhumbule sithando sami. Ungangikhumbuli yini wena? Sorry sisi, uzokhumbula isithando sakho. Umyeni wami lona. Umyeni wakho uphumaphi-ke wena uqhamukaphi? Waqhamuka usuzoqhamuka nje. Uvela Ngeke ngitshela usushadile. ushadile. Sebenza ushadile. Hey. Wena ubuthi awuzi nje. Iphi ring? Ubuthi awuzi nje wena. Iphi ring support? Ubuthi awuzi nje. Phela ngeke ngivele ngisho nje mina manje sekumuntu wami sifana noma inini uma ngithanda. Because uwumuntu wami. Sithandana mina nawe sebhuti. Oh. Mina umyeni wami-ke cabanga. Iphi ring pho? Hayi nevele nashada nje kwathiwa senishadile singabonanga sengifike ngisemshadweni. Iphi ring? Wawufuna ukuya phela wena sisi emshadweni ungamenywanga. Cha phela ngixwaya ngoba phela indoda yami le. And ekhazi ngithi ushadile nalokho ngikuzwa ngakuthi Awuyibuzi sishadile. Support ushadile. Lutho. Pho wena yini Njomane, oyikhamisele la? uzophila mina. Cha ngithi lu Yini oyikhamisele lana? Kwami lana sisi. Ngakhishelwa iy'nkomo wena ukhishelwe. Phela indoda yami le sisi. Ukhiphelele usuzongichomela ngokuthi indoda yakho ukhiphelele. Indoda yami usengaqhamuka nje nalohlwibweni nomageza yini kangaka? Sorry sisi. Nifuna nemzini nomuntu wami. Umuntu akame eduze kwesibaya siney'nkomo zakhe sisi. Mina ngakhishelwa. Iphi uphi ring? Mani Ukuthi ring ehlisana yephi akuhlangene nawe lokho. Step utazongitshela mina ukuthi ngingedwa kuba ngithanda mina ngedwa. Cha. Manyala mani la ungabona mina lana. Sima sithandwa sami ima ima. Nje phela bakho bebekho bekhona naye. Bebekhona. Cha sengisho bekhona umfazi uthi besavakashe kagogo wakhe le. Lapho kodwa mina ngazi ungitshela le nto. nto leyo ukuthi wena ushadile. Sithandwa sami bengithi ngisazokuchazela phela nawe. Uzomisa isithandwa sakho phambi kwami Cha, Njomane. Ncese, Awunamahloni Njomane. Nkosikazi, Njomane ungangibambi Njomane. Usukona uthe usuthanda mina. nawe Hey, angithuli. Mina wena stop wena wangitshela ukuthi nomfazi kuphela. Manje le mfaduko uyithatha. Nawe futhi. ima awe ma awe ma. Uba We Jesu. Kwazi izinqo mina. Ngiza ngomsebenzi Sithandwa sami. Uyangibona kahle mina ukuba kazi kayi-one. Usithatha vele isimo sokuthatha mina ngosiqeda. Kwazi izinqo, kwazi izinqo Kwazi izinqo. Uba imfaduko. Njomane Uba uthani imfaduko. ebethini manje nakithi wase uthanda mina. Ngasho. Ima ngathi ngithanda. Ubani imfaduko? Uthanda bani? Awusho wazinqo. Uthanda ba kahle kahle. Size sixabane nje uthanda bani kahle kahle. Usicacisele, cacisa, cacisa. Ngike ukhethe. Ngichaza le. Cacisa. Awuphethe Njomane. Ima. Sikhathele wena. Hayi manje. Yashisa. Awuphethe Njomane uthi uthanda bani. Ngizochaza. Khetha Njomane uthi uthanda ba kahle kahle. Njomane uzuthi le ntombazane ayiqashwe nje kanti uyayazi. Ngiyamazi. Ngizochaza. Njomane khetha. Thetha. Nginithanda nginithanda nonke. Njomane ngeke usithande sonke. Nginithanda nonke. Njomane khetha usithanda. Stop. Njomane Stop. Stop. Umntwana uyakhala endlini fusekile. Njomane khetha. Hambani nonke futhi khona mani. Manje nawuthina phumani la. Uzokuphele nawe wena wena uyaphi? Uyaphi? Wena utshwala kabi wena uzoletha iy'febe la. Uzoletha iy'febe la. Uyabona into obumbizela wona lo step one. Wena into obumbizela wona lo. Xolisa. Yinde wena ungishwele kabi. Xolisa. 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 She's sorry. She's sorry. Shuthi sorry. She's sorry. Cela ungiphe hug. Cela ungiphe hug. Oh, sithandwa sami. Uma ngase sihlukane ngingaphila kanjani? Mina ngingaphila kanjani? Ngithe enhliziyweni yami forever wena.